Mo uDlamini Sibalikhulu uJamaka Sijadu uQomozidle ekhaya ngoba isolabelusi uSigunya Mkhonto uFazi Mabele Made owancelisa ingane ngaphesheya komfula ngithi kuwena mntanami ngithi welcome to another beautiful episode of Ikhokha mntanami ikhokha ibuyile bowuthi sophelelaphi ubuyitshela ukuthi sihamba ukuhamba ke sabuya cha sesibuyile uKing Ginger Cream de la Cream is back nekhokha mntanami uma ngabe nawe mfethu uyilo muntu onenkinga oyithola usukoloteka kunomuntu ongafuna ukubhadala amashankura akho enza into esimpule mfethu biza uKing Ginger uzothumela indodana yakhe okuyimina ebese sifika sizoqondisa izinto okay bafethu lolu hlelo engilenzayo akulona olwami oluka King Ginger ubaba wami ngithunyiwe ngiphathisiwe uthi ubaba kimi wendodana ake uhambe naba abantu bayakhala bathi kanti baba ubuya nini hamba uyongilungisela hamba uyongisebenzela hamba uyongifukuzela hamba uyongishukujuku sengila nami ngizolungisa bafethu lo ngafuna ukukhokha namhlanje singena necapha endlini mangabe imali asitholi stop ifoni mangabe ifoni awunayo sithatha iTV mongena TV sidonsa umbhede mangabe umbhede awunawo lala phansi donsa umatransi mabona amatransi la ecansini sithatha icansi mabe icansi awunalo lapha wesitofu sithatha istofu mabe istofu awunaso lapha kwendlu sithatha indlu uKing Ginger ubuya ngamasimba kulokhu nisazokhokha shout out to Mtimando Bambolunye ibhodla manje hlase siyabonga kakhulu Mtimando ukusinika leli thuba shout out to Mr Lee thank you so much Mr Lee siyabonga bafowethu ngithi mina ngokusho kanjalo Khet Matlala asambe soyilanda imali bafethu sesiphinde sabuya nolunye uhlelo lwekhokha bafethu ukhokha on King Ginger TV. King Ginger TV. Khokha mntanami. You have to pay and you must pay. Whether you like it or not, you must pay and you will pay. Wasafika lathini. Uzonya uyayikhipha imali. Hamba ne-SAPS. Hamba nomkhwanazi. Phethe yonke into. Uzongenzani? Siyathatha. Mangabe kanjani? Okay. Bafethu ngicela nisondele. Stile nje nale ndaba fast. Bafowethu sanibonani? Yebo bhuti njani? Siyaphila kunjani mfowethu? Siyaphila. Igama welcome Dlamini ubani bami? Mina ngiamkelana kwaDubazana. Amkelani. Akwadubazana. Umfowethu ubani? Ngusabelo akahlatshwayo. Usabelo. Yebo. Hlatshwayo. Yebo. Nganza kwethu nisibizile sila sifikile. Thina inkinga yethi leyo uma bhalela iKing Ginger TV mfethu uthi kunomuntu ongolotayo. Asinandaba siya driver noma uthiwa kuve siya driver sifike lapha. Mntaka baba, sicela usitshele ukungani sila mfethu. Story sami ngasibeka so according to me like lo muntu lo bengitshola naye like sasithandana thando lethu like angazi explain ngathi bolinjani kodwa sithe makuyisikhathi so umuntu wami ngamnikeza imali which is ngathi i1.5 mangicela ukumnikeza imali kanjalo yena wangitshela ukuthini mangimnikeza leyo mali ama intentions wami ukuthi ngimnikeza investor or ayenze lezi zinto zakhe ze trading ngoba umuntu ozaziyo mina uya trade mina angazi lutho ke so mangimnikeza kanje athi iyobuya idoubleshile kusho ukuthi mayibuyela kimi iyobuya i3000 which is ngimnikeze i1.5 le so mangicela ukumnikeza kanjalo sahlukana mina naye manje masihlukana kanjalo mina manje sengiyayifuna leyo mali leyo manje mangifuna kanjalo umuntu ngiyamtexta ngiyazama ukumfone akaphendula ama calls akaphenduli nama text so ngiyakuzwa mfethu manje bafo nangu phela umuntu abamkolotayo wena ungena kanjani okay so lo umfowethu wahle kahle ubafu so ubafu okay wafika kumina ezofuna imali nga1.5 yokuthenga amateki so ngoba vele umuntu engiphila naye ngabe sengiyamnika manje usengibulela nezitori eziningi mase kumele ngibuyisele imali yami usengitshela ngeentombi zakhe abagweletana mina ngifuna izitori ngifuna imali yami nje ngizoyifuna kuphela ngiyamali yes ngifuna imali yami so ibra yakho yeza kuyifuna inyuko ifuna imali ifuna ukuthenga amateki njengomfweni wamnikeza 1.5 ukuthi yena athenga amateki akakwenzanga lokho wathatha imali wanika umuntu esifazane nika intobazana usengithothi abathandani nayo angiyingeni izitori ngizofuna imali ngifuna imali hey Giant
So wena esikhundleni sokuthi uthenga amateki wena uneza umuntu wesifazane imali. Eish, kwakuyindlela ukuthi ubhuti anginikeze imali ngoba ngamtshela ukuthi kufanele ngiyenza so bekangeke angithembe, bekangeke ayithembe vele. Manje usister maniqeda lapho nahlukana. Sahlukana. So mfethu uyawazama umfonela, ukumtexta, ukuya kubo, uyomchecka. Ngingazama atholakala ecingeni mangifika kubo uhlezi angekho angazi ukuthi uhlezi akuphi. Sukumuntu ongatholakali manje. Eish, manje wena mfethu uyimisele ngokwenzani ukuthi utholele imali yakho? Angifuni imali yami, kumele ilando lentombazana ayilando ngoba imali yami ngiyayifuna mina. Ukuthi bayathandana noma bathandani ngifuna imali yami. Awusayiyeleyo. Ngifuna imali yami ayilando lentombazana ekutholakala imali finish. Hayi nami bengizoyifuna fana kithi. Ngifuna imali yami. Hayi nami bengizoyifuna ngoji. Ngifuna imali Angeke yami. ngikwazi futhi ukuthi ngisize umfowethu kanti umfowethu Umisa indaba zakhe zemtolo bangijwayela kabi ngifuna imali yami. Bangijwayela kabi ngifuna imali yami. Kanakathi. La hlala khona uyakwazi akithi. Ngiyakwazi. So sizosuka la siye khona manje. So lidwa wena hamba phambi mina ngikwazi. Ngizolandela wena. Angithi Akunandiyami. ashone khona ke right. Ngoba imali yona iyafunakala. Ngiyami imali ngiyayidinga. Nami yabona futhi angikusoli. Ngiyayidinga yami Hayi futhi imali. awunaphutha angikusoli. Umjolo wabo angingeni ngidinga imali yami. Imali efunakalayo. Ngidinga yami imali. Sizela? Sizokona. Okay, hayi baye mina ngengene ngihamba phambili. Angena umnikazi wendawo. Yebo phambili. Koko ekhaya. Uyaqoka. Asikisi uyezwa. Siyaxolisa ukuphazamisa. Umnikazi wendawo mntu. Uyisisi lohle lapho. Uyisisi. Sawubona sisi. Siyaphila njani mama? Sikhona siyaxolisa ukuphazamisa bengicela usondele ngapha sizokhuluma sisi. Yo bakithi. Ngicela size ngapha bafuthi. Usifuna elangeni mfethu. Si right la. Okay. Ngicela umela sisi wami. Sawubona mama. Yebo kunjani? Ngiyaphila sisi igama welcome ngaza mina sisi ubani? Mina nguChristelina. Christelina. Yes. Christelina. Ngiyaqala ukuzwa igama lika Christelina. Ubhuti lo uyamazi? Nyamazi. Umazi kanjani sisi wami? Eish. Hayi, ngangithandana naye. Awuthandana naye. So sekuyi ex. Yes. Okay. Kanakathi ngicela ukhulume kunganisila mfethu. Christelina ngizela ngenxa ukuthi ngifuna imali and leyo mali leyo nkolota yona ngakunikeza yona futhi phezulu kwalokho akuseyami ekabhuti. Yani ungiyetse ngina? Siswami. Ngiyereng. Usho uthini mothi uyiring? Hawu ngiyatshela Sesihlukene manje, sesihlukene. Yani ukirezwang Ngifuna imali, mina ngifuna imali. Akinachelete. Unganyana bona plan utswazwang. Wena uphethe ngichelete. Utheni mangikunikeza le 1.5? Azange wathi yo trade, yoshaya izinto zakho zama investment yobuyi double. Hawu, kiberekisitse mosina chelete. Utradeile ka yona kapa wa trade. Ka trade ka yona ke entse ntho tsa ka mos. Wentse ntho tsa ka tšhelete isinyawo. Angijwala. O batla tšhelete a ke na yona he. O batla tšhelete ai tla bona plana ke na yona. And my problem ko uri tšhelete a o fileng yona a se ya hae. Kusho ukuthi sonke lesikhathi lesi mina mangihleli nawe nje wena boluqamba manga phezulu. Utsa tšhelete umfa tšhelete hae mfethu. A ke na tšhelete ke re jwang ke rekile di week ke etse eng. Re batla week yona ye. Zonke lezi zazenzile sithengile siyayifuna. So sithengisa ngathi. Shame. Mfethu uyayizwa le ndaba le. Ngiyanizwa niyakhuluma mina ngizofuna imali yami la bafa imali yami ngiyithola kanjani? Ngakho. Umuntu wakho phela lo. Bafa. Mina ngingcono ngithi asithathe noma Hayi yakhona nithiwe linka ini. Ngoba manje sekusobala ukuthi lezi zinto lezi lengiphile noma uthenge lezi zinto zakhe zama week namazipho. Angithi indaba zenzo babili. Mina imali yami ngiyithola kanjani? Ufuna imali yakho mfowethu. Lirabe yami. Manje khokho Ngiyithola kanjani imali yami? Hayi mina bafo mina ngithi ngikhuluma neyifebe engazazi. Hayibo isifebe. Sisi ngikhuluma neyifebe engazazi. Futhi ngifuna imali yami. La so thatha noma yini sayithengisa lapho bhuti wami. Ngifuna imali yami. Isifebe sakho lesona uzofuna naso. Re ka se tsamaye mo re tšhelete. O ska re sifebe abuti. O ska usar man. Ungalingi ungijwayele la. Asazani. Ngizofuna imali yami la. Angiyeni ingane yakho mina. Angiyeni ingane yakho mina. Akhona nesifebe sakho lesi. Hayibo sifebe ke mama. Khuluma nesifebe sakho. Christelina. Sifuna imali. Lalela.
tšhelete so yena etsa jwang yo a ke itsa etse plan wena bona plan o batla tšhelete inkinga akhe inkani yinto yasezihlukane inkani akikolozi mara ayiteng tšhelete ke ire jwang so runa re rile jwang uphi mamako hayi ateng ubaba wakho uphi abateng mhlawumbe masingakhuluma nabo abekho libuwa alikhona abateng abateng bayephi angazi abekho so balinda-ke hayi lisikabalinda and nginesiqiniseko ukuthi nomama wakhe nobaba wakhe bebangazi abayazi ngoba solokhu angifihla mangijanana sasizahlukana angakahlangani nawo bafumana itholala kanjani mfethu so tšhelete le re ithola jwang re batla tšhelete mo mfethu re ka se tsamaya re batla tšhelete bathong ke jwang a ke na tšhelete una nix ka go na tšhelete na le income re batla tšhelete ayo Christeline so wena angeke siphume la singathathanga khona sizokuthatha la sizophuma awu yakhonala mara angibona kuwumbono omuhle na umshini uyawasha le mshini ngifuna imali yami ufuna imali yakhe manje tšhelete yakho sikiyo muthi tlamela ngikuphethe ufuna imali yakhe imali yami ibilo wathega umnati wena wathega akithe uba nomuntu wakho baba no ngizocabana nawe abantu ezokwenzeka ngifuna imali yami ayaxolisa ngifuna imali yami ufuna imali yakhe mfethu khuluma nomuntu wakho khuluma nalomuntu alethe imali asimuntu wakhe liyena neli muntu wakho akunandi kusesihlanganisazo ufuna imali nje akina tšhelete ke re jwang wena ubona ukuthi sizodlala la ubona ukuthi sizodlala angisongi kanjalo bazosishwayela kabo ubona ukuthi sizodlala la bona ukuthi sizodla futhi saseyintshi ibrain bamba la mfethu hayi wena man hey bamba la saseyintshi kusashota ezini yahlanya bamba lensipho leyo yahlanya wena azodlala ngawo la uzochaza bazali ntakho ukuthi wenze njani uzochaza uthi ebafo ngathi khona ibox la phansi kwethu imali yakho ngiyayifuna ujoyela abantu ka ha imali yami inepi ya ayishayile izophuma la hayi wena ngazohlanya hayi wena ngazohlanya wena hamba la mfowethu ngazohlanya imali yami le ngazodlala wena la yabona lezi zinto lezi imali yami zoyenza imali yami ngaza ne-investment futhi yabona le futhi iseyintsha la usekusha kuvaliwe likasitayini lotseo mara akunandaba uzochaza abazali bakho uthathe imali asafuna ukubhadala imali uthatha kiringi uzobona plan ngekelinkani bafethu siyahamba nalezi zinto lezi wena uzobona plan ngazodlala wena lana wena hawu shwala kabi hawu bazodlala wena lana shwala kabi hawu imali mayingekho siyathatha imali mayingekho siyathatha esikuthatha sokuthengisa goldika kudala ngibona wathengisa yabona futhi le seyintsha le la iyasinda lento ayikavumi imali yami la yabona manje ngathengisa lezi zinto lezi but ngiyanicela bafike ngicela senze kanjeni asinikeze 1 week ningayithengisi nikeza 1 week after 1 week mangabe intombazana akabuyi kunina akhuluma into enengqondo niyathengisa lezi zinto lezi akukho kudlula noma ungathola imali engaphezulu kwalokho akusana ndaba plaziza i-investment phezulu kwalokho ngiyabonga yebo wayithathe ngakhona the way ithathe ngakhona yobuyisa idabulekile le mali siyabonga iyabuya imali yami ithemba liyabuya nakho ngwenzile wami umsebenzi ke mina siyabonga sifikile si-King Ginger TV salungisa imali yona okusalayo kumele iphume egcineni ukuthi iphuma kanjani iphuma ukuthi umuntu akunikeza imali yakho okunento esithatha sambe soyithengisa imali yona egcineni enjani izephuma siyabonga asibongile bhuti ningabonga bafethu ku-King Ginger TV uthi King Ginger TV siyabonga King Ginger TV siyabonga King Ginger TV sitholile izinto izobuya imali siyabonga ngithatha ngokwami ngazodla ningahamba ke bafowethu akunankinga ha nina niyadlala nini bafethu mina anginandaba futhi mina anginandaba niyazi ukuthi ubaba la uthaye ngithume mina ngoba uyazi anginandaba mfethu ukuthi ubani masifika lapho sifuna imali esifunayo maba ukhona ukhipha imali esifunayo singena endlini la uhlala khona sithatha i-TV sithatha ifoni sithatha amateki sithatha kwasani leso khona ukuyithengisa kubuyiseleka imali yomunye umuntu ngoba ukwazi uthatha imali yomunye umuntu mfethu
ekugcineni mase kumele ubuyise bese kuba inkinga sekumele kuliwe kubanjwane ngezandla kufihlelwana inzipho ngenxa yemali yomunye umuntu ayenziwa kanjalo rather ungathathi imali mfethu komunye umuntu mabe uzohluleka ukuyikhokha. King Ginger TV, subscribe, ulike, ucomment, ushare and let us know ukuthi ucabangani. King Ginger TV is back futhi ngenkani. Akubuyanga ubaba lokho kubuya indodana ngithunywe ubaba athi ya shona khona ubalande ubakhombisa izinto akade ngikufundisa zona ukuthi kwenziwa kanjani. Sila sizoqoqa izikwelete khokha mntanami asahambeke.